Ngiphinde ngibingelele mlaleli ekhaya, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Uma umusha kuleli khasi bengicela usubscribe ukuze ngizokwazi ukukulandela ezinye izindaba ezingenayo. I-MK ifuna kuchithe ukuqokwa kukandunankulu waKwaZulu Natal uMnumzane Thami Ntuli. Le nhlangano ifake amaphepha enkantolo enkulu eMgungundlovu lapho ifuna khona kuchithwe icala umhlangano wokuqoka kukaNtuli. Kulo mhlangano owawungoLwesihlanu kwaphinde kwaqokwa usomlomo wesishayamthetho esifundazweni uNkosikazi Nontobeko Boyce nephini likasomlomo uNkosikazi Mambatho Tembe. I-MK ikhala ngokuthi akuzange kulandelwe imigomo ngesikhathi kuhleli lo mhlangano. Ngesikhathi kuqhubeka umhlangano, abe-MK baba nezikhalo eziningi okukhona kuzo ukuthi kukhona abantu abakhombisa abanye ukuthi bavote kanjani ngesikhathi kuvotwa ngokuyimfihlo. Baphinde bakhala nangokuvunyelwa ukuyogada ngesikhathi kubalwa amavoti. Umgqugquzeli we-MK waKwaZulu Natal uDkt Gwazi Mbanjwa uthe ibashiye nemibuzo eminingi yokungavunyelwa kwesicelo sabo sokuba bayobuka ngesikhathi kubalwa amavoti. Yini kanti lena eyenziwayo ngesikhathi kubalwa amavoti abebengafuni ukuthi siyibone? UMbanjwa uthe abakwamukeli ukuqokwa kukaNtuli nangekhabhinethi elimemezele izolo. UMbanjwa uthe konke lokhu okumenyezelwa uNtuli kusazoshintsha uma sekuphuma isinqumo ecaleni abalifakile. UMbanjwa uthe i-MK okufanele iphathe uhulumeni waKwaZulu Natal ngoba iyona eyathola amavoti amaningi. I-MK yayivotele ne-EFF ngesikhathi kukhethwa undunankulu. Amalunga e-MK abebhocobele ngesikhathi kuqhubeka umcimbi. Usihlalo we-EFF waKwaZulu Natal uMnumzane Mongezi Thwala akazange abonakale emcimbini wayizolo. Amaqembu ayingxenye kahulumeni wokubambisana akwamukele ukuqokwa kwekhabhinethi elisha athi awathuswa icala elifakwe i-MK. Usotswempu we-IFP uMnumzane Blessed Gwala uthe abaholi be-MK bakhombise ukungazimiseli ngokomsebenzi. Asinaso isikhathi sokudlala thina. I-MK ifike yathi ifuna ukuvotela yajika lapho yathi ayisaye ePhalamende. Bathe noma befika lapha esishayamthetho bafika bazibangela umsindo. UGwala uthe abaneliseki ngabaholi abaqhamuka kwamanye amaqembu abaqokelwe ezikhundleni. UGwala ukushayela ihlombe ukufakwa komnyango wezokuphepha komphakathi ngaphansi kwehhovisi likaNdunankulu. Udaba lokulwa nobugebengu lubalulekile ludinga iso elibukhali. Iso elikaNdunankulu ilona elizokwazi ukubheka kahle lolu daba. Okhulumela i-IFP kwaZulu Natal uMnumzane Mafika Mndebele uthe akakungabazi ukuthi lizochithwa icala elifakwe i-MK. Kahle hle iyihlaya lento abayenzayo. uMndebele uthe bazibophezele ekusebenziseni kahle namaqembu ayingxenye kahulumeni wokubambisana. Uthe bafuna ukubona ukuphuthunyiswa ukuhanjiswa kwezidingo ebantwini. Usihlalo we-DA kwaZulu Natal uMnumzane Dean McPherson uthe ukuqokwa kwekhabhinethi kukhombisa ngokusobala ukuthi uhulumeni wokubambisana ungakwazi ukusebenza. Siyisibonelo esihle lapha kwaZulu Natal. Sithemba ukuthi abaholi bakazwelonke nabo bazobhukela kithi benze into efanayo. Siyaziqhenya ngokuthi kube khona abaholi be-DA abaqokiwe. Abaholi bethu abaqokiwe banesipiliyoni esishayamthetho saKwaZulu Natal. uMcPherson uthe okujabulisa kakhulu ukuthi bashiye ngaphandle i-MK